Ngiyakusaba njalo. Hayi. WeNkulunkulu baba. Yimi lona Nkosi. Ah. Sababhodi baba esiyifundayo. Njengothina nje nezulwini. So usuzabani manje? Angikusho nje ngisho manje nezulwini. Ah. Hamba hamba ela kuye khona. Ngithe izwi ngokufaka izinto emzimbeni ewawungadalwanga nazo. Lithi izwi konke niyodla okubabayo okunganibulali. Yabona le nto ifaka yinalithi ngiyibona ngiyibonisa nje. Ah shabakaya thola. Rendere bosia. Siyafaka. Shania ngoba. Hayi awunani. Yadlala. Ngivalela inqindi. Limaza. Bala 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 bala. Inaliti. Awufake into yokuqala yokugcina. Awufake utshwala utshwala bokugcina. Tshwala, okay. Ngicela ungiqondisele ingalo. Wayifaka mthiya, wayifaka, wayifaka umthiya. Thula Mthiya. Donsa umoya. Mthiya, thula. Ah, shathathatha. Awuseqedile. Hawu. Ezikrobhile eqala niphatha izwana le nto. Ukathi ngisaba nje. Asithi sami ngayisa ukuthi gugu gugu. Hey, Uvalo. bhala. Ngifuna ukubona uSipho ngoba ngihleka nje. Ah, ngithi into engiphila ngazo lezi. Nibona ngani ukuthi udinga engakanani i-measurement? Okay, angithi this is 200 ml. Umuntu uyakwazi ukufaka as up to a liter. Yeah, njengami. Emzimbeni wakhe. So Ingahlala noma ngama noma kanjani. isikali esincane. Uzodinga iphilisi. Oh ya. Ngoba yabona nje ukuthi Noma le bekele. super detox. Angazi lapha uzoba comfortable khona. Ah, suka madoda. Sengaya kumroza ke. So nje la